Inabekashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika siyabingelela. Siyazi ukuthi abantu bathe chithisakala umhlaba wonke jikelele balandela le Black Live TV udume esizweni zonke. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa le Black Live TV izimpande zama-Afrika igama lohlelo. Sinawe-ke njalo ukuzodinga udaba noma izindaba ey'thinta abantu nokuhamba kwabo ey'ndaweni zokuthwala sizwe ukuthi basizakale noma basizakalanga sebexakekile baxakwe yini ukuze mhlawumbe nomunye ongakafiki lapho ezokwazi ukufunda athola ukuthi kwenziwana. Siqala odabeni-ke njengoba sengasho igama lami King Sichaka ngwakaluqa sanibonana emakhaya sithemba ukuthi ni-right niyaphila. Asibingelele mntakababa. Mfowethu uyaphila? Sikhona njani nina? Ngikhona bafu. Ya mfowethu siyazi ukuthi la ohlelweni masihleli kanje sihleli nabantu suke bezoxoxa iy'ndaba zabo nokuhamba kwabo sebehambe bafika la baxakeka la. Mhlawumbe usithatha usibeke ukuthi namhlanje uzize ngani uzosixoxela ngani ngokwakho. Hey mfowethu, xakeka kuphela ezweni. Yeah. Uyabona kwesinye isikhathi uyuthi uyalungisa. Kwesinye isikhathi kanti uyona. Yeah. Kulunge kodwa uthi mhlawumbe kwesinye kweliyo uhlangothi kanti usuyona futhi yabo. Yeah. So mina sami story mfowethu sithi mina ngikhule ekhaya mfowethu ngishuda ngithi ubaba ongizalayo benamatekisi. Okay. Benamatekisi baba ongizalayo nje ayikho into besiyiswele ekhaya. Yeah. Hayi siphile kanjalo ke kodwa kuukuthi ke mina ukugcina ekhaya yabo. Kuukuthi ke mina lento zabo lezi amatekisi angingeni kakhulu yabo. Mina yami impilo nje iphumela eceleni. Hayi kushuthi ke ongangukuthi ngicine mangikhula ngagcina ngayitholela amatoho ngaphuma ekhaya ngayihlala emqashweni. Yeah. Ngisebenze ngihlala emqashweni okushuthi ke hayi kanti one day kuzofika abantu. Angikho mina ekhaya bafika abantu bavulele ngenhlamvu. Bavulele ngenhlamvu emndenini bashaba qothe. Ongakuthi lapho kwasala mina ngedwa njengoba ngibona nje. Ayi okushuthi ke ayi ngihambe ngekhaya kwenziwa umcimbi okufihla kanjalo kuqedwe hayi ngihlale ngibuye futhi ngiyibuyele emuva phela ngiyasaba nokuhlala la kusebenza khona isigameko esifana nalesi yabo. Hayi khambe hayi into zami iqale iphambane ke manje. Iqale iphambane into zami ngibe ngiyabamba nomsebenzi uphele. Yenzakala endaweni uyasebenza ngaphandle ukuthi nje ubaba khona ama-tax ubuvele uyisebenza. Bengivele ngiyisebenzela nje bengivele ngayihlanganisile nalento. Yeah. Hayi into zami isho ukuthi ngiqale manje iphambane. Nawe uyazi wonke umuntu mangabe izinto iqala iphambana uyasukuma uhamba ufunda ukuthi ubheke ukuthi konakele kuphi la kubonakele khona. Hayi mangisukuma hayi. Hayi kucaca ukuthi ngitholi kahle hle ngempela ukuthi konakele kuphi. Hayi impilo iphambana ibheke phansi kibe ngiyabamba ngiyayeka ayilutho. Ngize ngidecide ukuthi no hayi nami ake ngisama ngenye indlela phela impilo manje umuntu ukhulile usuneyingane yabo mase kumnyama yonke into yingane akube kusaba kuhle yabo okushuthi hayi nami nginyakaze manginyakaza hayi ngihambe ngeke omunye ubaba nje ngeke ngimusho ngegama hayi mangifika lapha kulo baba lo hayi ngeke ngilibeke udaba lami bese lo baba hayi into angangisiza ngayo yena uzonginika isithwalo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqubuke ngiphakame nami. Yena ukusiza kulesimo sokuthi into zakhe ayisahambi since yes. Okay. Yeah. Uthola ukuthi ke manje uganti ubaba nje wenamatekisi wayithwele. Besingazi ke. Yasingazi lutho thina phela nawe yazi esikhathini sesakudala umuntu uyingane bingasondele into zomuntu omdala mhlawumbe kube yilo oqokiweyo oyedwa otshelwa mhlawumbe omdala otshelwa izinto zale ekhaya ukuthi u1 no2 kwenzela ukuthi makushaya isikhathi esithile sokuhamba komuntu kwazeke ukuthi hayi ubani ukhona uyaqhubeka kanti ngebhadi bazoshawa bonke imina lo ongekho ongazi lutho yabo. Hayi bese ke lo baba lo esakhe isithwalo simi kanje uthwalisa ngedlozi yena. Okay. Uthwalisa ngedlozi kushuthi ke athi hayi uzokunikeza shuthi uyakuthathe nje akuthathe ngidlanga sengivumele ngakho nihambe ukuthenga imbuzi nihambe nemfuleni nenze izinto zakhe azenza imbuzini iqede imbuzi leyo ayifake elokhuzini ephose emanzini iphila eseyigilile into zakhe leyo bese nibuyele ekhaya ke sekugcaba ke sekwenza lokana lokho akwenzayo ebese kunika isigubhu ke
sokudonsa ke ngedlozi idlozi wena shuthi usebenza ngedlozi nje yonke into eyidlozi kini sibenzela wena wena. isisebenzela mina kodwa kwatholakala ukuthi uthe mayenza lento le kwase kutholakala ukuthi ila ngizothola khona ukuthi baba wegani naye ukhonta ayenzile umethe uthi uyangenzela iyaphika ngedlozi lasekhaya yabo usho kwase kuphoqa ukuthi wasethi no usho ukuthi angihambe ke ngiyokwenza ngela komalumeke manje yabo shuthi kwangenzela ngaloko ngoba phela leli methu uyalokuza ngoba baba wevisi akuhlangana ngoba vele yaselivese edonse lisebenzele ubaba manje asakwazi ukuphinda sisebenzele mina futhi hayi ke ukusho ukuthi hayi angenzeleke hayi yonke into ihamba kahle ngoba kumanje nje yonke into i-right but inkinga la ekhona ke manje ukuhamba kwesikhathi uma sengenzele ubaba yonke into ngiyayibona ukuthi hayi umahluko ukhona nemali nayo yonke into engiyidingayo indaba iyonakala lana ke manje sekuqala futhi sengibona sekuvuka izitha sengivika inhlamvu ngapha nangapha ngiyaxaka kwenzakalani bengiphinda ngisukuma ngibuyela kuloba bathi hayi into engishayayo ukuthi ubaba wayethwele ngedluzi manje isona isithwalo sakhe sesiphazamisa into zami ngibe sathi ngiyahlanganisa seyiphazamisa sesinasikhwele manje ukhona umunye se-operator indaba lapho ke sekuvuka ukuthi maye ngoba ngi-operator lami la sona shoot asenamuntu sesinakile yabo manje indaba yami lapho ke lelele khona ke manje ukuthi uma ngathola umuntu ngoba lo baba inkinga yakhe yena isekuthenini yena akanayo lo luhlobo lolu luka baba yabo indaba lapho la ikhona akanalo luhlobo manje akakwazi ukuthi asigodluse kodwa manje mina into engiyifunayo ukuthi ngifuna ukuthi sikublockeke lesi kodwa zombili lezi zithwalo esebenze ngedlozi yebo kodwa amadlozi angefani umalume ngapha la kini ngo lesi sikababa esasekhaya lesi mina esakomalume manje ilapho ke umuntu engifuna usize ngidinga umuntu ozokwazi ukuthi angiblockele lesi sikababa ngoba manje inkinga into zami ze-right manje zona siyaqhamuka siyaphazamisa kufana ukuthi egcekeni nezithwalo ezimbili esodwa silona sesisebenza ya indaba lapho ke mfowethu manje mfowethu Mahlo umbekele kahle mhlambe ngibe clear nombukeli lapha ekhaya abe clear kuyinto enonazo yipi into ekwenza ubone ngathi uyaphazamiseka njengamanje yini osuyibonile umehlukanyana njengoba ngichaza nje bafu ukuthi ikakhulukazi ngivukelwe izitha ngibe ngisathi ngoba ngingazi ukuthi yonke into yami ihamba kahle izitha ngivika inhlamvu ngapha nangapha ngithi kulokhu ngibona siqhamuka lokhu ukuthi yabo nje zonke izinto nje zithanda ukuphambana ikakhulukazi kodwa izitha bafu hayi impela hayi angazi kodwa ke njobe sevezileke lo baba lokhu yena wangisizayo ukuthi hayi indaba isekuthenini kufuneka kublockeke lesi sika baba manje inkinga yakhe nakakwazi ngoba asebenzisa into ebhedayo yena usebenzisa esiqondile sakhe manje lesi sikababa sasibheke eceleni manje siyalwisana ke nalesi mawuthi siqondile abantu abaningi makhulunywa ngezithwalo bakhuluma ngezinto ezihlatshelwayo izinto hlahle kube nezinto ezenziwayo ngaba umsebenzi ngaba imbozi ngaba inkukhu ngaba yini kokunye kube umuntu nje straight bese sakho nje ahlatshelwa lutho hayi ahlatshelwa ukuhlaba mfowethu uyazi ukuthi yonke imizi kuyahlatshwa kusemthetheni ukuhlatshwa ukuhlaba mina engikwenza yiloko okunormal hayi lokho angithi phela kwabanye siqale ekuthenini kuthiwa inkukhu mhlawumbe iyalinganisa kuthiwa inkukhu mhlawumbe kuye hayi sithiwa sekuyimbuzi manje kuye kukhuphukeke mhlawumbe sekuyinkomo ongale kwaloko kuyazi na ukuthi nelandelayo umuntu olandela lapho ngoba phela akho ongale kwenkomo ngaphandle komuntu lese sami hayi simile nje kuhlabeni lokho okunormali ukubakhumbula nje abantu abangekho ikanjalo nje wena uhlobo lebhizinisi olenza njengamanje mhlambe ngabe lophi nami bafunga namatekisi ya nginamatekisi walandela emgodini ngalande yagcina sengilandela emgodini noma kuba ngangikhule ngingathandi kodwa ke uma sengikhulile ngabona ukuthi ibhizinisi ekuyilona lona ngoba vele likhona vele ekhaya so akumele ngiqhubeke kulona nami yabo so iwona amatekisi bese kuba ke nani ama-box store kanjalo ama-tavern kuhlukahlukene siba nenkinga ngale baba ngoba abantu bafika ngenkinga ezahlukahlukene abanye siza abahlupha lezi zinto abanye ukuthini nokuthini abanye baze baliphasisela ukuthi abasayiboni kahle lento yokuphakama nokuthwala into esebenzayo olwakho ufo entweni zokuthwala uthini kuyasebenza akusebenzi kwenzakala ngokwakho ucabanga mina mfethu engakusho nje ukuthi lento inabantu inabantu bakhona njengalesi sikababa nje engikhuluma ngaso ngoba mangilandela ngiyathola ukuthi
indlela phela ubaba besifihlele thina kodwa indlela sihamba sifike ngale ndlela errong yabo okusho ukuthi abantu bahlukene khona umuntu okwazi into ukuyenza ngendlela njenganalo mina owami ngoba hayi akukho kunje bese ngichazile nje ukuthi ukuhlaba okunormal yabo kodwa lesi sikababa okusho ukuthi lento inabantu kahle ukuthi umuntu yena ngizothi shuthi la ithole khona yena noma yena indlela akayenza ngayo ngoba ngazi benza kanjani okusho ukuthi kuya ngokuthi yena wenza kanjani ya okusho ukuthi ngingasho nje ukuthi mhlambe ukufanele ukuthi ulandelele ukuthi lo muntu lo kukwena na ukuthi wena isipindu naso sokuthi uqhubeke kufike lapha noma umuntu ufuna ukuphila unormal yabo okusho ukuthi kufuneka uzama ukubukisisa lapho kulandelele ukuthi lo oya kuyena usebenza kanjani nakuba phela ke kushiwo ukuthi abakutsheli vele into eqondile wonke umuntu uthi yonke into right okusho ukuthi ke kodwa ke mhlawumbe nenhlanhla iyasebenza ngazi okay baba mhlawumbe sesigoqa ke mhlawumbe umbukeli lapha ekhaya athole kahle ukuthi inkinga sekuyini elakho lokugcina uthe ufuna umuntu ozokusiza ekutheni kuvalwe lesasithwala esidala sikababa impela baba ngaphambi kwalo baba lo omhambayo wakunikeza sakhe isithwalo ukhona omunye osokwambheka ukuthi akulekelele kuvaleni lento wahluleka hayi sebekhona impela hayi sebebaningi ngathi ngingabala inambane ethe ukuthi xaxa impela akekho akekho impela basahlulekile kungakho ngize ngihamba ngaze ngafika la ngoba nginethemba lokuthi uma sengifikile ukhona engizokwazi ozoqhamuka baba masibonga kakhulu ngethuba lakho nokuzosidalulela nje ngestory sakho hayi ngiyabonga kakhulu mntaka baba ngiyabonga ngithemba ukuthi ngizokuthola usizo noma kanjani Black Live TV isibande ezama Africa njengoba ulizwile ke udaba la baba uthi yena sakhe isithwalo cha sihlubudlo bekhasi sihamba kahle kakhulu inkinga nje ukuthi kwakukhona esikababa esagcina kungaqedwa ngalutho ngaso so uzozama ukuthi ke kuvalwe sona ngicela nombani ongamsiza ukuthi kuvaleke lesasidala wasiphazamisa lesa sikhona njengamanje kodwa ke asazi sobhekana sibone usamthola nozosisiza kulolo daba igama lami King Sichaka ngokaluqa le Black Live TV kanti lezi izimpande ezama Africa siphinde sibonane kokuzayo sale kahle